Ngibona. Ukuhamba kahle ndoda. Hayi ku-right. Sikusiza. Hayi. Ngize ngalezokhetho mfethu. Ngizokhankasela inhlangano yethu nathi. Sizwile abantu abafuna ushintsho. Yeah. Qiniso. Indoda ihlala la vele. Ya, ngiqashile khona la. Oh. Ya abantu bafuna ushintsho sebekhathele inhlangano ephethe abantu. Bakhala ngalokho nje. Nathi si-DVV mfethu. Hamba nabanye abafethu la basangenile la kamakhelwane. Ya si-DVV inhlangano nje naye sinaso isihlalo eParliament. So nje mfethu singajabulela uxhaso lwakho. Ngomhla ka-1. Wena ukhala ngani ndoda mhlawumbe siza ukukhala kwakho? Yabo nje. Ngilambile kwemanje. Uphuma lapha kamamkhulu yabo. Ngithi ngiyophaka ngiyafika naye nje uthi usaphekile akanayo. Hayi ngihlapha uzongiweza nomali esinkwa ngibamba umoya. Hayi ngiyabheda. Yabo nje ngifuna nanoma yindlu mangathola indlu nemali yami u350 awuphuma uze kube manje. Kade ngilindile. Yabo. Hayi nabanye bakhala ngalokho impela. Ya kubi. Ngiyakuzwa ndoda. Hey. Hayi ukukhala kwakho sekuphelile-ke. Yabo ngwaze kufike thina i-DVV. Ukukhala kwakho sekuzwakele. Njengoba uqashile la, yabo nje la le ndawo le. Thina njenge-DVV sokuvulela isite, sokwakhela isite. Imake manje yini isite? Isite phela indlu enkulu. Sokwakhela umuzi omkhulu angithi wena ukhala ngokuthi kunzima. Ya sokwakhela indlu enkulu njenge-DVV. Khona la. Ya. Angangeze. Sokushayela nje, sikushayela umuzi omkhulu. Sikwazi ukuthi ndoda ngizokhala nangendlala ndoda ubambe la. Ubambe nje mfethu. Imake manje yini ke le? Angithi awu mfethu ukuthi ukuthiba indlala, angithi ukhale ngendlala. Nawe uyazi ukuthi i-surprise party le, ngayithatha njenge-surprise party. Ngoba angithi uyazi nawe emcimbini ephathini makusalindi yoqala ngama-snacks namakinati. Usho ukuthi kusama starter la. Hawu, wena uma ungathembisa nje ukuthi uzozibandakanya ne-DVV. Hawu, songena no plastic. Emva kokhetho nje bese nifika nje. Emva kokhetho nje insizwa yakithi uma ungasithembisa ukuthi hayi uzobambisana ne-DVV ngoba i-DVV phela iqembu eseli-advise. Seli-advise kakhulu. Yabona hayi indoda. Yabo. Mangithi i-advise ngichaza ukuthi selisezingeni eliphezulu. Iqembu ongalithemba. Ongakholelwa. Yini bani advision? Hayi ngiyakuzwa. Yeah. Advise, hayi advision. Yeah, ndoda yamadoda hayi. Ngiyacabanga ukuthi sengicabanga ukushiya manje ngivalelisa. Singajabula kakhulu ndoda uma ungenza njengoba sikhuluma. Hayi. Imake kancane bandla kancane. Manje njengoba wena ufaka iskipha se-ANC. Konzakalani kodwa uyi-DVV. Ngizokuthola mina. Ayithi uzwile wena ndoda ukuthi abantu bayabulawa endabeni uyezwa abantu abakhankasayo manje bayabulawa. Yabo. Kusuka ibhedwe ezinkulu zokuthi kuyabulawa. Manje nami ngoba ngigqoke kanje. Ngifuna abantu yabo banganayo bayithethe ngiyile enhlangano le. Lahla umkhondo. Ngididisa umkhondo ukuthi bangawuthola abantu ukuthi yabo. Hayi siyabonga kakhulu bese. Ngithembisa ukuthi uwenze njalo. Sizobona nemva kokhetho yabo. Hayi kamnandi insizwa. Hayi. Ngathi yasebenza i-DVV. Khulu kuzayo manje. Hayi.